cha uthwele. Mhlonishwa zibongo zomuntu ophumelelayo noma imuphi umuntu omnyama ikakhulukazi kwaZulu uma ike wathi ukudlondlobala uthwele zibongo zanoma imuphi umuntu lezo futhi azingikhubaza umoya ziyangikhuthaza futhi ngizokusho lokhu usuke usayincenga impilo usuke usayizama impilo usuke ungakabi sona isigwili mangakashiwo ukuthi uthwele ngifuna ukuyiqondisa ke lento mhlonishwa imvula nodaka kuyahambisana siyayijabulela imvula kodwa udaka silithandi okusho ukuthi siyayijabulela impumelelo kodwa ukukhulunywa kabi asikuthandi kanti impumelelo nokukhulunywa kabi kuyahambisana kuyimvula nodaka musukuza kwampumelelo siyakucela ungalokothi uzosiphazamisa kwampumelelo uma ungakuthanda ukukhulunywa kabi umuntu ophumelele noma imuphi uma emnyama ukukhulunywa kabi ngiyayithanda ibongo zami Xamu uyahlaba ekhaya noma uhlabe ngiyahlaba mhlonishwa ngihlabela bakithi siqedileke uyizweleke uthe akathwele yikho bethubuza ukuthi uyahlaba yini ngoba siyazi mayike umuntu wahlaba inkomo ezimbili noma ezintathu la ekuhlabeni mhlonishwa abantu bazokudida ilula leyo kuhlaba athi umuntu othwele umbona ngokuhlaba unyaka nonyaka noma umbona ngokuhlaba inkomo ezintathu noma ezu4 cha ngisuke ngihlaba ongangamandla ami angeke wena mhlonishwa uhlaba inkomo ezintathu zivese ziyintathu inkomo kini kuvele mina nawe asilingane imoto enginayo noma enginazo ayilingani nezakho indlu enginayo wena onayo akulingani zinkomo enginazo ayilingani even ibrayi pack edliwa la ekhaya ayilingani neyakini akukho kulinganayo kodwa mase ngihlaba ufuna mina nawe silingane ukuthi ngoba wena uhlaba inkomo eyodwa nami angihlaba inkomo eyodwa ngoba wena uhlaba kanye emva kweminyaka emithathu nami sekufanele ngihlabe kanye emva kweminyaka emithathu kusho ukuthi uthi wena angifane nawe ngenkani enganivela kukho kwami nawe okufanayo yini ufune mase kuza ngasekuhlabeni sekufanele kufane nawe angithi wena awunawo lo sofa onje angithi wena awunayo lendlu enje asifani vese noma sengihlaba ke nakhona ngeke size sifane ngihlaba according to amandla ami nawe uhlaba according to amandla akho thank you osejantini wesitimela ulimele sorry bingelele kuphi nakuphi lapho kuthe kwafinyelela khona iKings of News njengamanje ke siseBabanango entinini ogazini enkosini yakwaNtombela la isithe sazokhuleka khona namhlanje emzini owakadlamini umuzi abaningi ke bamazi ngoxamxakekile siyamkhumbula ngibonga uxamxakekile kulungile uzomkhumbula namhlanje sizohlala naye ke namhlanje sike sixoxe sithi ukujula naye baba uDlamini sila namhlanje sizokuvakashela sofuna ukwazi nje ngalesi sithabathaba ngaleli bhilidi ngale mall ngale nqakanqaka yomuzi esiphezulu kwayo namhlanje sihleli phansi kwayo le yonke le roof yabona nje angibingelele nami ababukeli beKings of News igama lami nguZakhele ngaliqanjwa umama ubaba wathi ngunhlahla ezinsizwa zithi ngoxamxakile ngingwakwaDlamini isibongo kula ekhaya kwaDlamini la ihlangene khona ke ngalesi sithabathaba baba Dlamini ngike ngasayixoxela nje general ngale kwecamera ngifuna ukuthola umsuka wakho uzofika kulesi sigaba ngingajabula siqale uqala uyothola umsebenzi la oqale khona wazwa seva le mali yalomuzi umlando wami nokuseva imali ukuze kufikela mude kakhulu ngaqale ngathola umsebenzi eGoli weSecurity la engangifakwe khona insizwa kwaSibanda ekwakuthiwa Patrick ngangisebenza umgqibelo nesonto kuphela esontweni lilonke ngenyanga ngangigcina ngithola u640 wamarandi kodwa ngangenza isiqiniseko sokuthi ngiyayibeka leyo mali ngisebenzisa ingcosana ngiyayibeka leyo mali ngoba ngangine appointment ngo2020 kushuthi ke ngenhlahla ngangisebenza le 2 days ngesonto bagcina bangithatha kabelungu ikhampani engisebenza kuyo bangifaka phakathi workshop ngasebenza khona sengisebenza ke iMonday to Friday
ngabe sengithola ke umholo wawuthe xaxa mhlawumbe wawubako 3000 noma ko 3500 ngangibeka ke imali emhlonishwa ngangine appointment no 2020 ngoba mhlonishwa ukuze uphumelele kufanele usacrifice ezinye izinto bethi ontanga yenu bejabule kodwa wena ungayijabulisi nganginezikipa ezimbili noma ezintathu ngangiwasha njengengane yesikole namabhlukwe amabili noma amathathu ayingenagama lawa abizwa ngama-phone call ngangiyinto nje ehlekwayo nasemsebenzini nasemphakathini ngangiyinto nje engabaluleke ngalutho uNkulunkulu emuhleke wangipha isibindi sokuthi ngiqhubeke nokugqoka ama-phone call ngoba ngine-appointment no-2020 ngo-2020 kufanele ngibe sengingcono behleka abantu kodwa ngithi mina enhlizweni yami ngine-appointment no-2020 ngangiyisave kanjena ke imali emhlonishwa ngangihlala eroomini lapha eThembisa iroom lalingenalutho lalingenabhodwe lalingenastove lalingenambhede ngangirenta mhlambe o250 270 njalo ngenyanga nganginespontshi esincane engangisigoqa ngisibeke lapha ekhoneni lombhede nokuyijuvethi okuncane inhloso yami angifuni ukuthenga umbhede ngoba manje ngifuna ukuyibona sengingcono esikhathini esizayo angikwazi ukuthenga isitofu songibuyisela emuva angiyukwazi ukufika la engifuna ukufika khona angikwazi ukuthenga ibhodi ezongibuyisela emuva angikwazi nje ukuthenga irice angangayithengi irice ngangayithengi ngisho impuphu ngoba manje impuphu izongibuyisela emuva khona mina la engifuna ukufika khona ngangumuntu wayiphila ngesinkwa bekuthi uma kuyisonto iSunday ngithenga isinkwa ulofu ogcwele ngeMonday ngithatha ikota i4 slice leyo ngihambe ngemsebenzini ngithatha ushukela netea bag ngiyokwenza itiye emsebenzini ngizodla nale kota le usuku lonke ngizophila ngale kota mangifika endlini ngiyageza ngithatha ispontshi sami lapha ekhoneni ngiyishutheka nejuvethi ngiyalala kwesinye isikhathi bengilala ngigqokile ngezathu sokuthi kuyabanda ebusuku angifuni ukuthenga ingubo hayi ukuthi imali anginayo ngiyibekile imali ngisavile angifuni ukuthenga ingubo ngoba manje ingubo izongispendisa imali mina ngifuna sihlangane nemali yami ngo2020 ngine-appointment no2020 right ke ngayiphila ke lempilo ngolwesibili njengoba bengishithi umsombuluko ngizothatha ikota ngolwesibili ngizothatha enye ikota ushukela zinkani ngiyodla emsebenzini behleka emsebenzini kube njeyana kodwa ke ngithi mina hayi kulungile noma bengahleka mina ngine-appointment no2020 ngifuna ukuthi makufika u2020 ngibe sengingcono ngizodla ke lesinkwa naleli tiye usuku lonke ulwesibili mangifika endlini angidla anginayo ngisho izinto zokupheka nginakho ngisho ukudla ngolwesithathu ngizophinda ngithathe enye ikota ngolwesine kusho ukuthi iviki lonke mina ngizophila ngalesi sinkwa lesi ngolwesihlanu ngiyabuyela esitoro ngiyothenga futhi esinye isinkwa ngizoqhubeka kanjalo leyo mpilo ke ngiyiphile iminyakanyaka mhlonishwa ngaze ke ngabeka idlanzana lemali ngaqala ke ukubusinessa uyibeka yonke le mali udla lesisinkwa mawudlula wena esitolo ubone ezinye izingane ngoba mosegoli kudliwe inhloko kudliwe umkhodi kudliwe ipapa wena konke lokho awukhaleli ngiyakhalela mhlonishwa inkinga appointment ne-appointment no2020 ngangukhalela kwakunginukela futhi kahle ngisho impahla zokugqoka mangibona umuntu mhlambe noma egqoka uzi noma uDH noma whatever lezi zinto ezigqokwa abantu oLacoste ngangufisa nami kodwa inkinga yami ngine-appointment no2020 ilokho kwakungiphazamisa mhlonishwa siyahamba siyambona nangu uXamxakile uyaqhubeka uyakhula sonke lesi sikhathi senzeka nini siyezwe uXamxakile uyaganwa ngo2011 uganwa ngaleyo futhi le mali obuyibeka uyondla ekhaya noma ekhaya mhlawumbe ongondli ngaleso sikhathi ngangingondle ekhaya uma wami ukhona la eduzane benginobaba ngaleso sikhathi nginomama behola impesheni bobabili umama wayenginikeze ilungelo lokuthi angingakuthengi ukudla angibekele imali yami umama Manximane ukuze ngelinye ilanga ngiyoba nami ngcono ngelinye ilanga bengingondlike ekhaya mina bengiyibekela nje imali yami
kunjalo ke indaba nje uzwa nje sikhuluma naye ubhuti uxamxakekile umfoka Dlamini khona lapha eBabanango namhlanje ukhuluma ke insizwa ke osahleli nayo umelisizwe ubongusa wakamnomiya siyayixoxa le ndaba phansi kwa King Zoso sifuna ukuzwa isithabathaba lesi sikusonto sifika kanjani kwisithabathaba sihamba kanjani yonke lenyaka nyaka u2020 sifika kanjani ngempela 2020 masifika siyalifica lolu daba siyalifica lolu daba masifika ku2020 akuzange kwabalula kodwa kwaba nekhisi kwaba nezisele kwaba nemigodi okwafanele ngiyeqa omunye umuntu wayengeke azakwazi ukuyeqa ngiye ngaqala ibhizinisi lokubolekisa ngemali ngingaphakathi kwaMlungu uma ngingaphakathi kwaMlungu ngiqala ibhizinisi lokubolekisa ngemali bangibona abanye abafowethu engangisebenza nakuthi sengiyaprogressa babe sebehlangana ukuthi abangibophela amanqine enyathi abenze indlela yokuthi angixoshwe emsebenzini ngoba manje sengathi ngiyakhuphuka ngalokubolekisa imali futhi ke bahlangana ke bawakha amanqine enyathi bangireporta kwimanagement ngaxoshwa waphela umsebenzi beku2011 kuzi10 zika October futhi ke bangixosha belungu ecompanyini yabo ngokuthi bathi abazwani nalento yokubolekisa imali futhi ke ngangizoshada ngaleyo nyanga ngangizoshada nge29 October ngenkathi ngiphelele umsebenzi ngenkathi abafowethu bengibophela amanqine enyathi ngiyabaxolela kodwa abafowethu abaxolisanga bona kodwa mina ngiyabaxolela ngenkathi bengibophela amanqine enyathi ke futhi ngahlala uOctober ngingasebenzi ngahlala November ngingasebenzi sengiganiwe njalo nge8 zika December kuye u2011 bangibiza abelungu back emsebenzini bathi buya ndoda sizosebenza sengiyi-temporary ke manje bangisayinisa u3 months owawuzophela nge28 zika February hayi ngenhlahla ke bangalo 3 months ngawusebenza ngalo 3 months kuthe nge28 la icontract yayiphela khona nokho engangicabanga ukuthi vele izoqhubeka ngoba sengimdala la ifamily cha kushuthi kuthe makufika i28 abangasho lutho abelungu kimi ukuthi icontract yakho iyaphela kuthe ngakusasa nge1 March ngafika ngasebenza ngingazi ukuthi ngimephi ngithe mangiqhubeka ngisebenza ngalolo suku ngabona usupervisor wami sengibiza wathi abelungu bathi bacela bashayise ngomoya ngathi mina hawu beningangitshela ingani izolo ningiyeke ngize ngifike ngiqala ukusebenza bese nithi manje anginishayise ngomoya sengingaphakathi emsebenzini wathi nami ngiqashiwe bathi abelungu shayise ngomoya right ngase ngithi ke mina ngiyasaba ukuphuma phambi kwabasebenzi bebangaka anginawo amandla mhlambe angizukwazi ukubamba inyembezi ngicela ongcono lolu suku lwanamhlanje ngilisebenze lonke ngizolisebenza mahala bese ngingabuyi kusasa yayisithi supervisor ngicela ukuyokucelela ke kongiphethe ukuthi ke uthi ongcono uzohamba kusasa ungahambi namhlanje kuba unamandla okuphuma phambi kwabantu hayi ke wahamba usupervisor okhuluma nomanager wazizela yena ku manager kimi wathi ngithe phuma wangimemeza eza lapha ku wathi ngithe phuma ushiya icompany yami kwaba ukuthi uphelile umsebenzi ngakhala phambi kwabantu lokho enganguvimba ukuthi ngikhale phambi kwabantu ngaphuma ngesaka ngakhala kuthemva kwamaviki amabili kuye uMarch bangifonela futhi abelungu same company le enkampani mana ngifuna siqale ubiziwe ngoDecember umiswe ngoOctober wabizwa ngoDecember kuyabonuswa enkampanini eziningi wena uyitholile ibonus angitholanga ngithi ngase ngiqashwe kabusha yangeqe bonus bahleka futhi abafowethu laba okuyibona ababengakhela amanqine enyathi kodwa konke lokho kwangaka usubizwa ke ngobani ngoMarch usubizelwa ukuthi woza futhi uzosebenza noma bakubizela futhi busy kaGudi bangibizela ibhizi kaGudi bathi 3 months futhi bathe mabengishayela ucingo ngabuza umngami nganginomngami uMahlabisi ukuthi ngiyini uma bengifonela bethi angibuye savumelana ukuthi hayi angibuyele ngabuyela ngihudula ngoba base bedlale ngami kakhulu ngase ngiyinto nje ehlekwa emsebenzini ngenxa yokuba disparate ngetoho
ngagcina ke ngabuyela mhlonishwa wami ke ngasebenza kodwa ngase ngithi kumkami sebenza iphutha labelungu ngokungibuyisela emsebenzini ngoba hey ngizoyijika izinto ngaqala lapho ke ngasebenza banginika ipermanent post after 3 months cishe kwase kuJune banginika ipermanent post ngahamba ke manje ngayo register ibusiness lami lokubolekisa imali ngabolekisa imali ngibolekisa emsebenzini ngibolekisa elokushini la ngisebenza khona la ngihlala khona elokushini nala ngisebenza khona ke ngaqubuka kanjalo ngaqubuka ngokubolekisa imali into ke eyenze ukuthi size sifike la ukubolekisa imali yebo senginazo izintwanyana eziningi nginawo ama buildings eGoli la engirentisa khona abantu leli building nje akulona elokuqala ukulakha kushuthi nje ukulala emoyeni into esengijwayele elesithathu leli building mina nje eGoli ngilala emoyeni ekhaya ngilala emoyeni angisalali phansi Nezwela ke babukeli beKings also News sikhuluma indaba likaXamxakekile lo enimazi kakhulu lapha kumageza asizothi nje qaphu ngifuna ukukuthola nihlangana phi namageza uhlangana nawo ngalesi sikhathi usaxakekile noma uhlangana nawo ngalesi sikhathi impilo isikhambela kangcono ngihlangana nawo amageza ngixakekile eyamageza kuyahlekisa indlela esahlangana ngayo ngifonela umtshata usuke eThekwini uthi wexamu asambe sekwi festival eJabulani Amphitheatre hayi ke ngigeze ngihambe ngeJabulani Amphitheatre ngifike ngibona insizwe ezidlala kahle kakhulu ngizwa abantu bethi amageza amahle ngangawazi ke namageza amahle wakwabona into ma ithandwa abantu bonke na ugcina usuyithanda mawuzwa abantu bekhuluma ngomesi na ugcina usumthanda gcina nami sengiwathanda ke lamageza hawu ke einsukwini ezilandelayo kade ngwabona lamageza edlala kahle ngayashayisana ne DVD yawo emusic shop ngathi mina nazi lezi insizwe ezayidlala kahle ngase ngifunda ke iCD iDVD cover hawu amageza amahle sengiyakhumbula ukuthi kwathi amageza amahle ngifike ke ngithathe le DVD ngifike ngiyishutheke laphana ngidlaleke ngigcine sengiyithanda ingoma zalezi insizwa ngigcine sengithanda izibongo kaMtshengiseni ngagcina ngelinye ilanga ngena okhozini ebusuku ngasho izibongo kaMtshengiseni kanti uMtshengiseni ulalele wabe esefuna inamba yami wayizingela waze wangithola ngenxa yokuthi izibongo zakhe ngizisho kahle yikho ke lokho kwangenza ukuthi ke ngigcina ngixhumana noMtshengiseni ngangisaxakekile. Alright kulungileke silapho sesifuna ke nawu sisithabathawa uyasibona lesithabathaba usakhe endaweni esemakhaya umuzi wasekhaya ubevele umuzi ome kahle mhlamba lesithabathaba somuzi noma lokhu kulala emoyeni okwakha namhlanje bekuvele kuyinto yasekhaya nilala kahle vele ekhaya mhlambe kunezindlu vele eziright kwaseqaleni cha mhlonishwa la ekhaya sahlupheka kakhulu futhi sahlupheka lokugcina akukho ukuhlupheka okwangedlula lokhu esasikuhlupheka la ekhaya khumbula ngelinye ilanga umama wayivakashe ezihlotsheni zakhe ngapha kokwayaka kwakuhlatshiwe kukunenyanga umama wasibuyela nokudla okugcwele u5 liter okuxoviwe irice izitambu isopo ubende inyama kukuxutshiwe ngathi mina hawu umama ufika uyasiphakela ke la ekhaya usiyadla phela kumnandi noma kuxutshiwe kunjalo kodwa kumnandi mama uthathe lokudla wathi hayi benguqoqa engqokweni abantu mabedla hawu mama manje utheni bebethina abantu mawuqoqa ukudla wathi hayi ngiqamba ngathi ngiphathele izinja enzela ukuthi silale edlile sengishothi imfowethu hayi ukuhlupheka nje sikwazi konke kulungile ngoba nomasi naye la eduze isoke sithi ukulideda udaba bese siyocela uma naye akathi ukundlalela sesilitholile isayidi lenkosana lapha ekhaya sesifuna ukuthi siyozoluka mama udaba ngihleli noma kaXamxakekile umfoka Dlamini la esokhuluma naye sabona mama yebo cha mama sifuna ukwazi ngodaba nje le ndodana yakho namhlanje uhlele estezi uhlele emoyeni awukusabutho awungiyesaba phela angidlezi izindlu nalamabhilidi sesijwayele ukwabona lapha koThekwini nakodolobheni namhlanje ulibona live hayi khona senginesikhathi phela ngiwabona ngoba eGoli amangaki mabili kanti futhi khona abanye ke bakwaBokaXam abafana ababili abangamawele bake bangihambise ebhilidini angazi kwakuthiwa yini khona ngisakwazi
eJwanisbhek. Ngingalazi ukuthi ngoze ngilibone lapha kimi ke ngase ngihamba ke sengilibona la ekhaya eGoli kodwa ngaphinda futhi ngalibona eGoli njengoba sengilibona la ekhaya. Kulungile mawami sifuna ukuthola ngendodana yakho ibi umuntu onjani bihlupha? Indodana ibi umuntu ovele wadalwa nje right kahle kakhulu ngoba uma umkhuze entweni ubekwazi ukukhuluma futhi thina besikwazi ukuxoxa naye ukuthi lapha kufanele kube ukuthi noma ngithi mntana ambekezela kugcina kulungile ngisho into engayazi ukuthi kolungani noma kuzokulunga kodwa kuthe masibona sabona sekulungile ke ngisho ngabe kuyini besihlala phansi naye sikhulume ngisho ngabe kubafowabo khona ukuthe phecelezi sikwazi ukuthi ke sikulungise naye angibekela ngibeka khona njenge namhlanje kuba namhlanje vele ngisadlula kuyima kukhona into ehamba kahle noma ehamba kabi abese kwazi ukungibonelela. Kulungile mawami okunye nje singathi sifuna ukwazi ngalensizwa umuntu okhulele ekhaya njengoba ke wachaza ukuthi ubedonsa kanzima emisela khona lapho sike saxoxa khona naye thina ngale eceleni wathi bemi umuntu wayemisela nasesikoleni ngokubuka kwakho njengomzali lalikhona leli ithemba mhlambe white mayibuye ekhaya nibe nalo leli ithemba ukuthi ngaleli langa ngelinye ilanga kuyoba kule kanje. Laliba khona phela libuye lilahle ukuthi phela usuku ungazi ukuthi bese bethi kusasa awulazi ukuthi likuphatheleni kodwa khona nazo ingane zami zonke nje sithwale nzima ngempilo into eyinkulu kakhulu ubaba wayinolaka olukhulu ungakwazi ukukhuluma naye umnganile ubusumesa abanganje ngalesa sikhathi uma esaxoxa ukuthi uyakuthanda ayekhuluma kahle manje wayesekhuluma kabi eseshintshile unkabi zamalanga lo engathakaza kubona uyena unhlahla lona efunda ngaze ngathi omisa babhala incwadi bethi uhamba ngeenyawo ingane ngithi mayibhuqa zithi uthi 5 athi 10 uyabo ngoba uhamba ngeenyawo ukuthi ziyabala lokho kwakungiphatha kabi kodwa nje ngizama ngidayisa nento engasile ngizama ukuthi impilo kibibe khona ngithanda zonke izingane zami kwaqhubeka ke impilo hayi yazi yafika khona lapho umsukwane ezwe eGoli nje wabizwa intombazane yami eyashona yathi umuntu ethandana nawe uthi akese lo baba wathi kuyalinywa leyo ngane ayilibeki lapho imali angizange ngibe nayo yokuthi agibele kwaqhamuka untomfuthi wala kwaNdebele kwamakhelwane wathi angihambe ngendodeni yakhe uCobuthuve sishonile wathi angofuna imali izofika inginike yafika yanginikeza 100 rand wagibela ngalo 100 rand waya lapha eGoli eseyofuna leli to hayisebizelwe kile udadwabe kukhona umuntu aye emthembisile ukuthi uzomfaka nempela kwafike kwalo ngokwangiphatha kabi uthi wacishwa shayiswa imoto ke eseGoli kwasithi inhliziyo yami kwenza ukuthi ubaba wakhe ubengazange athanda ukuthi ahambe bethi uzolima umlungu noma imuphi uyakwazi ukuthi umntwana usazolima kwathi uma kunjalo nje ke cha izinto zahamba kahle kwagcina nje ke izinto zilungile kuthe khona lapho aphunya ukuthi dadwabo washona wama futhi emlungisela ukuthi kufanele amemulise ngoba kwa into ayike yashiwa khona eseGoli waqhubeka futhi khona lapho wakwazi ukumenzela umsebenzi wamncaba wamenzela isipheko futhi zaqhubeka izinto ngoba namhlanje izingane zashwa yilo sisi isephansi kwakhe. Siyabonga kumama namhlanje esixoxela ngestory sendodana yakhe nanohambo lwendodana yakhe olukhanda umunyu kumama sizocela ukuthi siyibambe kancane nje King Zoso sithi kuyikhatha sibuye ukuthi uma usangakwazi ukuqhubeka siyacela lolu hambo mawami siyazi ukuthi olunye lunzima lubuyisela usizi nezinyembezi kodwa nje la ozokwazi ukuqhubeka khona